Oh hallelujah, dumiseni mogeni shalom Jehovah ophilayo ingunaphakade. Hallelujah, hallelujah, dumiseni Jesus. Hallelujah. Jesu. Ngicela nje sifunde uIsaiah 40 bese sifunda nje verse 8 kuphela egameni lika Jesu waseNazaretha. Isaiah 40 verse 8. Imbali iyavuthuluka kepha izwi likaNkulunkulu wethu limi kuze kube phakade. Amen. Hallelujah. Nginalento nje ethi sikhonza into emile kuze kube phakade. Hallelujah. Sikhonza into emile kuze kube phakade. Hallelujah. Uma lapha nasifunda kuthiwa imbali iyavuthuluka. Kushuthi imbali ifike ithele kwesinye isikhathi kuphele ngayo. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Notshani buyabuna. Hallelujah. Uma ungabheka utshani esikhathini samanje abukho hlaza egameni lika Jesu okukhomba khona ukuthi utshani buyahamba buye phelelwe isikhathi. Hallelujah. Kukhona ezinye imbali ongathi uma uyibheka manje ehlobo eziqhakaza kahle kodwa ngalesi sikhathi nje zibunile umsebenzi wazo awukho. Kodwa kunalento le eyizwi kaNkulunkulu emile kuze kube ngunaphakade ekuthi noma ngabe kuthiwa kusebusika noma ngabe kuthiwa kusehlobo kodwa yona imile kuze kube ngunaphakade. Ngisoso emini ukuthi sikhonza into emile. Hallelujah. Sikhonza into engasanyasanyiswa. Oh hallelujah. Lento esikhonzayo akuhamba iphelelwa iveli ihlezi menjalo. Oh hallelujah. Ihlezi imile. Hallelujah. Ngidliwa ilento mamndlovu ethi kuze kube phakade. Hallelujah. Lento yaphakade uthi noma umuntu ethi uyayibalekela bese lento yaphakade imthonse ngoba yona imile kuze kube ngunaphakade. Hallelujah. Lento yaphakade sisihlanhla ihamba imkhumbuze umuntu ithi mina ngisekhona wangunaphakade noma wena ubungakhathala kodwa mina lizwi ngisekhona ngisa-exista kuwe ngisenamandla ngisaphila egameni lika Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Uthi nomulele ebusuku kwathi ngezinye ikhathi usukhohliwe uyizwe ikhumbuza itshele ukuthi unguye enguye. Hallelujah. Kodwa wena bese ukhohliwe ukuthi nguye bese uliyaqubuka ngaphakathi ikhumbuze ukuthi mina ngisekhona ngiguye enguye ngimile kuze kube phakathi. Noma kufika ikhathi zokwesaba kodwa na ibe siyakhumbuza uthi uDavid ngelinye ilanga
athi mhla ngesabayo ngethemba wena. Haleluya. uDavid uyesaba kodwa mase kuvuka lento ukuthi kunento engatshelwa yona, kunento ehleli kimi ngaphakathi, kunento kwamoya enganikezwa yona kwathiwa ngihle, kunalombulo engawudla ohlala kimi ngaphakathi uyamkhumbuza ukuthi noma ngesabayo kodwa Jehova ngethemba wena. Iyangikhumbuza lento, iyangitshela ukuthi ngingesabi, ungesabi nginawe endleleni yonke. Iyafuka lento sikhozite namandla, sikhozite ngaphelelwa nayivelu. Awu haleluya. Lento namandla sisindla ikisibambe makuthi uthi khona maze kumele siwadedele ivele isikhumbuze lento yaphakathi ethi hayi awukwazi ukusoka nje egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Lapha encwadini ekaJohane uverse 20 ngimthanda khona lapha ngasekugcineni uthi yena unguNkulunkulu oqinisileyo nokuphila phakathi. Haleluya. Yena unguNkulunkulu oqinisileyo nokuphila ophakathi. Haleluya. Kusuthi unguNkulunkulu weqiniso, unguNkulunkulu osiqinisayo futhi yena unokuphila ophakathi. Haleluya. Unokuphila ophakathi. Ngizosho ukuthi uqinisile. Haleluya. Uqinisile lokho wazelwa khona ungasuki kuwe. Lelizwi owalamukela lisaqinisile, lisanokuphila ophakathi. Haleluya. Noma singafika izimo kube ngathi siyakususa ezwini kodwa lona linokuphila ophakathi. Awu haleluya. Noma ngabe kuthiwa bekadida ngazo zonke izinto kodwa lokhu okwakwehlela, awu haleluya, lehlekelele eyakwehlela yehla yazokususa la yakususa khona isenakho ukuphila, isenakho ukuphila, iyaphila. Oh haleluya. Iyaphila, iyaphila. Qinisela kuyo, isenayo ukuphila. Isaphila, isaphila, isaphila leyo nto lokho watshelwa khona. Awu haleluya. Kusaphila, kuseyikho, ungakushiyi. Haleluya. Kusekhona ukuphila phakathi. Mamkhoza akekho namandla okushintsha lento yaphakathi. Bengakusho bonke abantu kodwa lento inakho ukuphila phakathi. Awu haleluya. Lento inakho ukuphila phakathi, ihamba yodwa, ingaquswe nalutho. Wathi angimemezele mina ukuthi ukuphila phakathi kusasebenzela, kusasebenzela nakulesi sikhathi. Ukuphila phakathi kusaphila nakulesi insuku. Haleluya. Kusaphila, kusaphila nje, kusaphila ukuphila phakathi, kusaphila ukuphila phakathi. Lokho esofuzwa khona mamkhoza kusaphila, lokho esatshelwa khona kusaphila kithi. Akekho ngakushintsha, kusaphila, kusaphila, kusaphila. Engathi singaba nempande egameni lika Jesu waseNazaretha. Uyusibone isihlahla ukuthi noma ngathiwa ungagenca la, ugenca kodwa uma ungafikanga empandeni awuqedanga ngaso egameni lika Jesu waseNazaretha.
egameni lika Jesu waseNazaretha awuqedanga ngaso. Besidinga ukuthi engathi singaba nezimpande, haleluya, singaba nezimpande egameni lika Jesu waseNazaretha. Zithi noma ifika izimo zifike zithi ziyaqeda, kusukuthi kahle kahle sihleli, haleluya, sihleli senebe, sihleli sinezimpande, asikwazi ukusanyaswanyiswa ngoba siqinile egameni lika Jesu waseNazaretha. Asikwazi uqedwa ngoba sinezimpande, sihleli sinezinto esibekayo esikwazi ukuzisho sithi weNkulunkulu asikwazi ukusuka kuwe ngoba wena wasenzela lokhu waphinde wasenzela nalokhu. Asikwazi uqedwa egameni lika Jesu waseNazaretha, haleluya. Sidinga impande bazalwane, sidinga impande bazalwane, sidinga impande bazalwane, sidinga izwi kaNkulunkulu, sidinga ukudla izwi kaNkulunkulu lihlale ngaphakathi, kuthi noma kuthi kuyafika kodwa bese siphumisela izwi sithi wena nkulunkulu umile kuze kube ngunaphakade, noma ngabe kuthiwa kunjena kodwa wena nkulunkulu ngunkulunkulu egameni lika Jesu waseNazaretha. Simbuke uNkulunkulu ngekhathi zonke, haleluya. Simbuke uNkulunkulu ngekhathi zonke, sizwakale sinezimpande bethi baqedile ngathi, kodwa sibe nalento ethi weNkulunkulu noma kunje wena wethu ngcwele, haleluya, wena wethu phakeme kakhulu, wena wethu ngusimakade, wena wethu uNkulunkulu ongeke saqedwe, uNkulunkulu omile kuze kube phakade. Usizwe sithi bayethe kuwe Nkosi, bayethe Nkosi yamakhosi. Baba siyabonga ukhosi uNkulunkulu onjengawe ngoba siqinisele kulizwi kaNkulunkulu elimile kuze kube phakade. Awu amen, awu amen. Sihlale kulento yanguna phakade egameni lika Jesu, amen. Ngiyafisa nje mamkhoza uzivulele amahubo 122 sofunda nje verse 11 and 12 egameni lika Jesu waseNazaretha, haleluya. Azalwane engathi besingaba nezimpande, haleluya, sibe nezimpande, sivuke izimo kodwa sibe nezimpande egameni lika Jesu waseNazaretha. Emakhaya ethu sibe nezimpande, makuvuka izimo sithi wena uyakhazimula, uyahalalela, kuvele kuvuke izwi, kuvele kuvuke umhlabeleli, sithi siyakwazi wena nkulunkulu angeke size sisuke kuwe, sizobambelela kuwe nathemba lethu egameni lika Jesu waseNazaretha. Mahubo 102 egameni lika Jesu waseNazaretha. Verse 11 and 12. 102 verse 11 and 12. Izinsuku zami zinjengethunzi elandayo, mina kuqobo ngiyabuna njengotshani. Kepha wena Jehova uyakuhlala kuze kube phakade, nesikhumbuzo sakho ezizukulwaneni ngezizukulwane. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uyangidla verse 11 athi mina uqobo lami ngiyabuna njengotshani. Kushuthi eyami inyama iyabuna njengotshani. Kodwa into ya spiritual ithi ingunaphakade. Hallelujah. Inyama le iyabuna njengotshani, kodwa lento esayimukela
umuntu kamoya unokuphila okuphakade. Haleluya. Engathi ekuhambeni kwethu besingakaba nandaba nenyama ebunayo. Haleluya. Besingakaba nandaba nenyama ukuthi ishayiwe, kodwa into kakhulu engathi bena besingayikhalela, besingakhalela lokhu kamoya, lokhu kwakuphila okuphakade egameni lika Jesu waseNazaretha, lokhu okuzosenza ukuthi noma sikwazi ukuyibona inkosi egameni kaJesu. Haleluya. Angithi inyama iyabuna ihambe iyofakwa emangcwabeni, kuthiwa rest in peace. Haleluya. Kodwa bese into kamoya bese iyakhuphuka, bese into yangunaphakade bese iyahamba egameni lika Jesu waseNazaretha. Engathi besingahlala kulento yangunaphakade, engathi besingasayikhathazi kakhulu ngezinto zenyama, engathi besingayikhathaza ngezinto zangunaphakade egameni lika Jesu waseNazaretha. Noma ngabe kuthiwa besesishayiwe, noma ngabe kuthiwa besesithukiwe, noma ngabe kuthiwa besesihambe mamkhoza sesinomlenzo wodwa, kodwa ikhona into yangunaphakade. Awu haleluya. Siyogqokiswa imizimba emisha egameni lika Jesu waseNazaretha uma ngabe senze kahle, engathi besingasebenzela lento yangunaphakade. Kuzobona lokhu, kuzobona lokhu, kuzobona. Kodwa ikhona lento yangunaphakade engathi besingahlala kuyo egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Singakhohlwa abazalwane ukuthi singabafokazi. Haleluya. Umfokazi uhlala hlale mamkhoza akhunjuzwe phela ukuthi akusiyo la. Umfokazi uhlala hlale adelelwe athuke ukuthi kahle kahle wena kahle ekhunjuzwe. Ngizothi lezi zimo siyasikhumbuza ukuthi asiba bala egameni lika Jesu waseNazaretha. Singagxili kakhulu kwizinto zala, engathi besingagxila kwizinto zangunaphakade, ngoba uma samukela lo mzimba, uma samukela lento yangunaphakade, sizophumula mhlazane safika kuBaba egameni lika Jesu waseNazaretha. Angeke ziphele izimpi, angeke ziphele izinhlupheko, kodwa sophumula mhla sifika le ekhaya egameni lika Jesu waseNazaretha. Ungakhohlwa noma usuhleli nabo bonke, kodwa wena ungakhohlwa ukuthi umfokazi. Haleluya. Umfokazi ukuthi ngathi kusatha mnanjanyana eza ukuthi angisakuzwa kwasekhaya, uyahamba umfokazi ayifune athe ngathi sesengigxilela, engathi phela mina ngingowale sengingowasezulwini, senginefa khona le. Asinalo thina baNkulunkulu ifa la, thina sinefa langunaphakade egameni lika Jesu waseNazaretha, okubiza ukuthi usuku nosuku sisihlanhla sihlale sicheka ukuthi sikuphi nenkosi egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Thina sibekwe la mamkhoza, sibekelwe ukuzokwenza into kaNkulunkulu, yona le ezosingenisa kwangunaphakade egameni lika Jesu. Sizothi noma ngabe siyenza sihambe endleleni, sihambe endleleni akumnandi, kodwa siyaqhubeka senza yona egameni lika Jesu waseNazaretha. Awu haleluya. Sinikezwe into yangunaphakade ekumele siyenze, sinikezwe into kaNkulunkulu egameni lika Jesu waseNazaretha. Singabecebo likaNkulunkulu, kunento ekumele siyenze. Uma sihambe endleleni siyenza ziyafika izinto, kwesinye isikhathi sihambe simi sithi inkosi engathi engaphezulu kwamandla, kodwa ngizosho ukuthi yona eyangunaphakade iyona ezokulekelela endleleni. Inokuphila phakade, inokuphila phakade, asikwazi ukuyidedela. Inokuphila phakade. Awu haleluya. Uthi verse 12, kepha wena Jehova uyakuhlala kuze kube phakade esizukulwaneni ngesizukulwane. Haleluya. Uyakuhlala kuze kube phakade. Ngisho nakwizizukulwane ezizayo uzobe nguJehova.
haleluya uze kuwe nguJehova noma ngabe kuthiwa zingashintsha zonke izinto kodwa yena uyolokhe nguJehova uyokhehleli nakwizizukulwane kuzizwe sankuze kube phakade haleluya akukho okuyobushintsha uNkulunkulu bakhe egameni lika Jesu haleluya njengamanje ngoba thina sikholwa siyalokhozana siyazala sizala izizukulwane nazo ezizobe zisho ukuthi loyo uNkulunkulu owayekhozwa oma usenguye namhlanje egameni lika Jesu waseNazaretha noma ngathiwa imithetho yalelizwe ingathini kodwa nje into kaNkulunkulu iyohlezimile njalo egameni lika Jesu waseNazaretha akekho oyiguqula haleluya uyabona mamkhoza njengoba manje sikholwa sikhonza uNkulunkulu siyayithela lento siyithela kwizizukulwane egameni lika Jesu waseNazaretha noma ngabe kuthiwa singalala kodwa izosala lento yakhuna phakade luzosala lo fuzo oluhle ukuthi wayekhona owayekholwa la ekhaya wasithelela ngalento egameni lika Jesu waseNazaretha haleluya simele ukuyithela emakhaya sithele emakhaya awu haleluya sithele emakhaya isale kwizizukulwane isale kubazukulu isale kwizizukulwane lento yakhuna phakade ekwazi ukuguqula zonke izimo zasemakhaya egameni lika Jesu waseNazaretha haleluya ekwazi ukubreaka konke ekwazi ukususa konke lento yakhuna phakade engathi singayithela sithele emakhaya egameni lika Jesu waseNazaretha haleluya ngiyayithanda le mamkhoza leyanguna phakade ngoba umuntu uthi mayamukele kahle kuthi noma ngabe kuthiwa laba baphambilini bakade bekhulumile bethi la kwasibanibani akwenzeki ukuthi kodwa uma ngabe kukhona umuntu osuke wahlala walalela izwi lakhulunywa izwi walamukela waphakamisa isandla wavuma ngomlomo wakhe ukuthi uJesu inkosi nomsindisi awu haleluya kuvele bese kuhlephuka konke egameni lika Jesu waseNazaretha kuvele bese kwenzeka izinto egameni lika Jesu waseNazaretha ngoba lo useyimukelile into yakhuna phakade kuleli khaya kusasa kusebenza yona nabalandelayo balandela kuyo lento yakhuna phakade kuthi lokade kushiwo kuvele kushabalale bese kuphila inkosi egameni lika Jesu waseNazaretha ukuthi lento yakhuna phakade uma isifikile uma ifike kuwe iyafika idlule egameni lika Jesu bese bonke abazophila bephile ngaphansi kwayo lento yakhuna phakade kukhele konke bese kubusa yona iyabusa lento yakhuna phakade yasala ibuse lento yakhuna phakade haleluya iyasala bese iyabusa ibuse emndenini wethu ubezwe bethi sayincela lento kumama yasala yaphila sesiphila ngalento umama wasitshela wathi khona uJesu okwazi ukusiza umuntu umama wasitshela uJesu wathi la ekhaya inyanga enkulu sekuJesu awu haleluya kusho ukuthi la ekhaya sekubusa into yakhuna phakade sizothe emakhaya ethu busa Jesu busa Jesu busa Jesu dedisa Jesu dedisa Jesu izinto ongayifuni awu akuvuka isizukulwane esizokhonza uNkulunkulu busa Jesu
noma ngabe kuthiwa mamkhoza manje abayizwa, kodwa lamazwi washoyo bayowakhumbula ngelinye ilanga egameni lika Jesu. Noma ngabe kuthiwa manje uyakhuluma kube ngathi ukhuluma namatshe, kodwa kusazozwakala, abanye bayethola mzwana usuthule. Iyaphila lento engathi besingayibamba lento kaNkulunkulu. Sihlukene phakathi bafethu, sihlukene phakathi. Abanye bethu izobonakala manje, abanye bethu izosala isebenza msazana sebethule egameni lika Jesu. Haleluya. Sathola into enamandla, ngoba nje sayamukela. Iyaphila nasemakhaya, ngoba sihleli la ukhona abazozalwa ngisemakhaya. Iyaphila lento yanguna phakathi. Noma ngabe kuthiwa njengamanje kusenzima, akukhonzeki kahle, kunezinto ezikuhluphayo, kodwa lento yanguna phakathi isazosala isebenza emakhaya ethu. Ilanga ubaba omncane wami wathi kumele akhulumele ugogo, wathi ngiyambonga uma ungishiye nefa languna phakathi. Ngayibona ifamily yonke ibhekana emehlweni ukuthi awusoke sizwe ngoba lo muntu ubengenayo imali. Wavela ubaba omncane wami waphakamisa iBhayibheli, wathi ungishiye neBhayibheli egameni lika Jesu waseNazaretha. Nakhona kungelula, kodwa kwasuka ukuthi ugogo ubambelele, yasala lento yehlela nakithi egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngizothi nobuthukwa nobudalelwa iyaphila lento yanguna phakathi egameni lika Jesu. Namanje usakholwa, namanje usamthanda uJesu. Haleluya. Athi wayeyibamba lento mntanami ethi masimbonge onomsaka ngaka. Eshoba omncane bengayithandi, kodwa ngalela langa bayithanda, bayibonga. Ngizosho ukuthi iyaphila, isazobonakala. Qinisele ekhaya, qinisela la ukhona, qinisela lento iyaphila, isazobonakala egameni lika Jesu waseNazaretha. Umuzwa omunye ethi kahle mina lento yokukholwa kade ngayithola, bese kusela uthi ngivume. Haleluya. Lokho kwenzayo kwenze ngamandla, usazosala. Haleluya. Kwesinye isikhathi mhlawumbe uyayihlupha uthi yazi ngiyathandaza, ngithi ngizothi mangifika ekhaya ngifice isimo si right, kodwa ngivele ngifisa siwese. Khona into osazoyibona egameni lika Jesu. Uyabona ukusuka ekhaya uze la ukhanda izizukulwane sanguna phakathi. Kwesinye isikhathi beze bethi ugogo akalove esontweni, uyabona bayabuka kuwe egameni lika Jesu. Ngalela langa bazosho bethi siyayithanda lento kagogo, uzwe sebeyifakazela bengakaze bekutshele wena kanti ukuthi bebeyithanda lento, kanti ukuthi bebeyibona lento. Isazobonakala lento egameni lika Jesu waseNazaretha. Yona vele imukeleka lula, kodwa nje isazobonakala engathi besingayibamba lento yagula phakathi. Ngelinye ilanga bayakutshela ukuthi ayikho lento yakho. Yazi mina ngitshele ikhona. Mhlawumbe beze benza umhlangano bethi siyambona yena uthi uyazama ukukholwa, kodwa ukukholwa kwakhe asikubona. Hayi, kukhona egameni lika Jesu waseNazaretha. Yazi kukhona. Uyozwa ngawe bethi silileli khawu egameni lika Jesu kakade bengayiboni egameni lika Jesu. Ikhona lento. Awu haleluya, ikhona lento. Awu haleluya, ikhona lento le yanguna phakathi yaphila egameni lika Jesu waseNazaretha. Kuzodlula konke, kodwa izwi kaNkulunkulu limile kuze kube nguna phakathi. Lento ibambile
lento leyo ibambile ohlezi uthandaza njalo lento Nkosi ohlezi uza njalo enkonzweni ikhona iyaphila yazi kwathi angikhumbuza umuntu emini ukuthi ngempela lento iphethe yanguna phakathi yaphila futhi sazosebenza ngelinye ilanga nawe usazomangala ukuthi kanti lento ibisebenza. Iyasebenza ukuthi mhlambe ayisebenzi mamkhoza ngalendlela ocabanga ngayo ngelinye ilanga ikusebenza wena ikusebenza ukhala inyembezi ikusebenza egameni lika Jesu waseNazaretha ikusebenze haleluya ikusebenze ekhaya uwedwa haleluya uwedwa sebenzile imhlangano usale wedwa bese lento ngunaphakade itshele ithi bathandi haleluya bathandazele haleluya ngelila ukuthi kufike nakubo lento egameni kaJesu ikutshele lento ukuthi lempilo labayiphila yakusimpilo eright egameni kaJesu waseNazaretha haleluya iyaphila uma sisikhathi uyithathile iyabasebenzela nabo egameni likaJesu waseNazaretha kuthi kade kuvaliwe kuthiwa khona izinto ezingenzeki uthola ukuthi wena uhleli la uyathandaza uzomuze sethi yazi ngithola umsebenzi yingoba yona ubuthandaza wena iyasebenza lento engunaphakade iyasebenza ayikusebenzeli wedwa iyasebenza izingene nakosisi bakho nakobhuti bakho nakuma wakho imsebenzele iyasebenza lento engunaphakade. Mina ngisabona kahle ngibona ngathi uNkulunkulu naye ungishiyile ngibona ngathi uNkulunkulu ungifulathele akakufulathele iyasebenza into yangunaphakade iyasebenza bazalwane iyasebenza haleluya kwathi angithi weboma ngoba nihleli la iyasebenza emakhaya egameni lika Jesu waseNazaretha ngoba lihleli sesiyebesi nikhala kuNkulunkulu nimncenga uNkulunkulu iyasebenza into yangunaphakade ayithule iyasebenza into yangunaphakade iyasebenza bosses lihleli la kungathi akwenzeki lutho kodwa iyasebenza into yangunaphakade iyasebenza mamkhozi iyasebenza into yangunaphakade iyasebenza haleluya iyasebenza into yangunaphakade egameni lika Jesu iyasebenza kumele sibalayele kukuphila okuphakade ngoba kuyasebenza ukuphila okuphakade kithi kuyasebenza noma ngathi ngabe kuthule manje kodwa kusekhona iclass esikilo kodwa lento yangunaphakade ayithule iyasebenza into yangunaphakade uyasebenza ulizwi laphakade iyasebenza inkosi yamakhosi iyasebenza inkosi isemsebenzini wayo iyasebenza ayithule iyasebenza. Ungamiyeki uThixo uyasebenza ungamiyeki uyasebenza ungamiyeki uyaphila ungasasuki uyaphila ungasuki kulento yaphakade iyaphila awu haleluya ungasuki kulento yaphakade iyaphila kusazokwazeka kusazobonakala kusazokwazeka ukuthi impela nguye uNkulunkulu okumele akhonzwe
sithokozwe uyena uNkulunkulu okwazi ukwenza izinto kusazokwaseka. Iyasebenza lento yanguna phakathi. Iyasebenza into yanguna phakathi. Safumana into enokuphila. Hallelujah. Hallelujah. Uma kwesinye isikhathi usuxakekile uyahamba ufuna noma ikuphi kodwa lento yanguna phakade iyasebenza. Hallelujah. Nangu umuntu ogcina. Hallelujah. Nasi ogcina leya nguna phakade iyasebenza. Hallelujah. Iyasebenza. Iyo iyamsebenzela umuntu engathi besingayethemba, engathi besingabambelela kuyo. Hallelujah. Iyasebenza. Yonimile kuze kube nguna phakade. Imile nje. Uyazi imile ayiguquki. Imile ayiguquki. Ayiguquki lento. Yinto nje yokukhonzwa le. Yinto yokukhonzwa le imile. Oh hallelujah. Kungashintsha konke kodwa yona ishintshe imile njalo. Asihlaleni kuyo lento yakhula phakade ake siyethembe noma sesisemakhaya sithi kodwa thina samukeliswa into enkulu, samukela izwi laNkulunkulu elimile kuze kube khula phakade. Ake sibe nalento ethi weNkulunkulu wasezulwini sofela kulo into yanguna phakade. Asisakwazi ukufela endleleni kodwa sofela kuyo into yanguna phakade. weNkulunkulu asuke. Uthi umhlabeleli noma siyahlushwa noma sidelela kodwa liyezi ilanga lethu. Noma siyahlusha noma sidelela kodwa sisuki lento. Hallelujah. Asisuki mamkhoza sibambile lento sisiyakuyo into yanguna phakade ukuze kwaseke nasendaweni esiphila kuyo ukuthi lo ubambelele kule yanto asibambelele. Yabo njengoba sila simele imndeni yethu yamdinga uJesu. Kudinga thina ukuthi sibambelele kulento yanguna phakade. Awu hallelujah. Yazi sibambelele egameni lika Jesu waseNazaretha. Bazalwane asibambelele. Hallelujah. Asibambelele kulento yanguna phakade. Cela zamamkhoza. Losisikhathi sike sibambelele kanje kuyinto yangona phakade ngizimazana bani. Yazi sibambelele egameni kaJesu waseNazaretha. Zilekhuzane zifika izimo kodwa sithi siyabambelela. Oh hallelujah. Zifika izimo sithi siyabambelela. Oh hallelujah. Zifika izimo sibambelele. Zifika izinto sibambelele. Sithi asisuki kuyinto yanguna phakade egameni lika Jesu waseNazaretha. Webazalwane nathi into yanguna phakade. Nathi izwi languna phakade ekumele sibambelele kilo. Noma bethi basidonsa sithi siyabambelela. Oh hallelujah. Noma bethi basidonsa sithi weNkulunkulu siyabambelela. Asisuki kuwe sofela kuwe uNkulunkulu. Besidelela besibiza ngakho konke Jesu. Besidelela besibiza ngakho konke sithi siyabambelela. Sithi siyabambelela. Sithi siyabambelela. Asibambeleleni. Asibambeleleni enqabeni uJesu. Phansi mfethu. Asibambeleleni enqabeni uJesu. Asibambeleleni. Asibambeleleni sekuseduze phambili. Awu hallelujah. Sekuseduze ke siyakhona. Sekuseduze phambili. Sekuseduze. Asibambelele. Sesiyathandaza bazalwane. Kodwa engathi besingabambelela izwini langona phakade.
singabambelele ezwini, sibambelele noma kubuhlungu, sibambelele ngelilanga noma sikhala inyembezi, sibambelele noma sidelelwa, sibambelele noma silingwa. Sithi uNkulunkulu sobambelela kuwe ngoba ushilo wena wathi umile kuze kube phakade. Wena uNkulunkulu ongcono, uNkulunkulu besingamethemba. Hawu haleluya. Kuyaqhela konke kodwa wena uNkulunkulu uyama nomuntu. Uyaqhela abangani, sikhela ihlobo kodwa wena uNkulunkulu uyama nomuntu. Engathi besingabambelela kunto yanguna phakade, besingabambelela uNkulunkulu. Acela sume nzime ngenyawo sisathandaza.